Nyazi lwezulu ungukukhanya kungakobi khona ukukhanya. Ungukuphila ungakophilisi muntu. Nkosi yamakhosi sazalwa sifumbethe. Abanye bethu bazalwa bembethe. Sasifumbethe amakhona izosiphilisa kodwa impilo iyasiphikisa. Sasifisa ukukhula silime sihlakule silinde njengokusho kababamkhulu kodwa umonakalo owenzeke endulo mkhulu. Sabomdabu wakuleli kodwa umhlaba usuke uzondlebe zikhanya ilanga. Sesabonana izici sisodwa sibizana ngomajika nelanga. Sikhumbule Nkosi yamakhosi ilanga lamalanga. Empeleni sifundile kodwa imisebenzi asiyitholile. Abanye bethu bagcine ezidakamizweni beyinikelile. Mhlampe ithina esonile okanye izono zobaba ziwele kuthina. Imibono namaphupho sinawo makhulu kodwa bangasilekelela abasinakile. Sibonga ukuthi iNkosi usasiphile ithuba lokuphila. Okwabehlela kwa-Israyeli kusehlele nathi. Nawe muzonsundu awumncinyane.